Isibonelo iy'ngane zakwethu ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama ngimfezela uNtuthu Ngakhumalo bathi ila sibona amagumede. Ngane wethu ukuthi mhlawumbe semusha kuleli khasi sicela ezisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke, bese futhi kuyangilandela Facebook @Radio Inkezo ZA. Ngasakwethu sokuquka omkhulu umsindo ey'nkundleni zokuxhumana kuza ngemuva futhi kunzimalanga lapha nombeje ikalaphi intokazi esencane edlala ushuni uthe uhluka kakhulu lapha nendima nomculo maskandi ushuni omnandi kakhulu lapha noshuni wasemzini lapha ngaze kwethu kune post efaka insizwa uxolisana umfoka mbeje la afika afaka khona CD cover eyomsebenzi walezi intokazi kanjalo nensizwa zivunule lapha ngemvunulo wasebhale caption ethi amavenda. Ngithe mase ngibona akuphelanga isikhathi sigakana lapha aseziphendiselela lezi intokazi zasezifaka isithombe nasi lesithombe esivelayo njengamanje esibhala ukuthi uyena ngempela kwasehleka. Ngithe sengibheka ngabona abantu impela bayamanisa le post ukuthi uyena ngempela umbeje lapha ngazwe ngane zawethu ukuthi kusuka nje lengxabane engaka kwangwani noma mhlambe kusola ukuthi lezi intokazi sicheme nombeja ngoba kunengoma ezike zayisebenza naye lapha insizwa umaye ugathi lapha lapha nokusolakala usicheme naye engomba ethi ngiyabheja ngawe. Wena mhlawumbe ngakuthini ukwakho ukuphawula ngalolu daba? Ake sivele hlana comment section ngizolwa kuvo ngalolu daba. From last bone ngane zakwethu ngiphuma manje na kunyanthephi uyabuya futhi ezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo. Kwakho subscribe button isiphatha kahle noma usuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.